kakhulu ngenxa yokuba yibhinca. Ngizalelwe Sabiyela obuka kwazofika isikhathi sokuthi ngidlulele Olundi ngiyofunda ey'koleni zakhona. Ngakhulela khona ngiwumfana nje ogida ingoma oyithandayo ngigqamile-ke kuntanga yethu. Kwaze kwafika esikhathini sanamhlanje ukuthi igama lami elithi Quality engangilithole engomeni liphinde libe ifemu njengoba kuzobe namhlanje ngikhokhelwa yilona igama elithi Quality. Abanye abantu bamthatha njengomuntu odelelayo ngenxa yezinto azibhala ezinkundleni zokuxhumana. Angiqala bafowethu amalokhu umsebenzi ayakho umntoba u-MC yazefe ayikho-career njalo. Udla imayini nje amazinyo ngawa-eda ngafaka la mazinyo ayisilive ngiwafakile. Angideleli into uma ngabe ngingahambisani nayo angiyiteketisi. Angikaze ngisebenze crash angigade iy'ngane into uma ngabe ngingayihambisani nayo ngiyayisho into ebhedayo ngiyayisho. Kube nezinto engizoyikhuluma engezukukuvuna wena uma ngabe ngizisho. Iy'nto zami ey'khulunywa yimina zilwa nendlala. Uma ezokuthola inkulumo ekhulunywa yimina ulambile vele iyokhanda isilonda. Ibhinqa libona alidingi ukuthi liyichaze noma ngathiwa liyafosa noma ngathiwa lifunde kangakanani. Ibhinqa libona ukuthi lihlakaniphile leli bhinqa ukuthi iyibhinqa leli. Alikwazi alidrayi alididisi kunzima ukukhipha insila yasemakhaya umuntu osemakhaya. Awubhuti, awe bhuti, ngiyabonga, awubhuti wami. Sole udunusa uBrentwood awukwazi ukubheka uBrentwood hamba uqondo uthumo. uBrentwood ibrand neChris elimele uqhamu unakeke. Amabhinqa asho off yonke into ayenza afuna ukubuka. Kujwayelekile kunabantu abathenga iskipa ngo-2000 khona nto uthenga iskipa ngo-5000. Kodwa ibhinqa uma belithengele leso skipa linqena likhipha itag lifisa ngathi umhlaba ungalalwazi. Ukubhinqa ngathi kuyafika emehlweni abantu ntekade yapha khona. But ngoba sebutrenda usematheni kangaka noma ubani ufake kuba yibhinqa yakho ubona qhamuka ubaba omdala walama makunemicimbi la elokuzana emalokishini eqhamuka egqoka umqhelelo kanogwaja lo dayisa ngasolwandle egqoka umblesela ethi ugqoka isiZulu. Asikho isiZulu esizindwangu. isiZulu sigqokelwe imvunulo eyingwe. Yabo so mabe ubaba uneminyaka eku-40 yaphezulu usaqwala imiqhele yasolwandle wena usuyithetha ukubulala usuyithetha ukubamba isinto nto yasibulala isinto ngeke ugqoke umqhele wempunzi una-40 umqhele wengwe. Into nento kumele ihlezi kukhula sikhule kunama-TV anesigubhu ngemumva kwashintsha sekunama-smart TV manje. Ingakho nokubhinca sikhule buyimbadada sabushintsha sabufaka kuma-abita. Sekuyi-new generation ephilayo njengamanje angikwazi ngagqoka amathaya emoto mina imbadada kusemusha. Leyo nto ngiyigqoka uma ngathiwa kunomcimbi hhayi ukuthi mina ngivele ngisuka ney'mbadada ngihamba ama-meeting abantu aba-serious ngeke ngihloniphe uma ngiqhama ney'mbadada. Wonke umuntu uyobe ephethe isikhwama sakhe senike ephethe isiminofu esandleni ephethe i-KFC ilenga nayo i-KFC ibhande le-KFC ebesememeza kakhulu etazazo kahlibona athi yeyeye lababheya. Angikwazi ukuthi ngathiwa ngidlela ukhisimusi la eGoli. Ngiyibona engathi umsizwa wami aphelele uma kuthiwa ngidlela ukhisimusi eGoli. Ngisuke ngibona nje buthakathaka angiyona le nto engiyitshela ngiyiyona. Angazi ngawudlela ukhisimusi eGoli since ngala khona. Wemalo yeyeye semba time azazo imali. Amabhinqa ayasithokozela lesi sikhathi sonyaka ngoba amabombo asuke ebheke emakhaya. Mina ngiyehla ngiyobabona emakhaya ekhaya bangilindile. Abangilindile emakhaya manje. Ngisaba
thengele ibi liboco ngahlela nezinto ezimnandi. Come on. Ini siapa kan? Udah kalah. Kenapa ni? Kau brand domba saya apa ni? Lagi negara wala. Oh, ada uangnya ni. Lona nguKing Noba ozibiza ngokuthi uyinkosi yamabhinca udabuka emzimkhulu. Umayelana eGoli uchitha isikhathi sakhe esiningi noLimit Nala naye ongumculi kaMaskandi. Yena udabuka eNkandla eMahlatha Mnyama. Oh, madoda phela. U-Ayanda yena uthi ungu-first lady wamabhinca udabuka ondini olumahlikihliki. Yena nozakwabo bayazigqaja ngokuba amabhincakazi. Yebo. Njani? Hayi khona njani. Siyaphila. Kukhona isikhathi esibi sesihambe impela. Siyemakhaya manje basilindile sibengenawo uDisemba manje sihla. Njengoba ubona nje sokucijika kabi nazi iy'ngodi. Ziyayidurela yathemba nawe yazi 1.4 ibhluke la siyakhatha. Njengoba ubona ngisabo Brentwood. Phuma esitolo nazi isikipha sakhona siyamesha nje. 1.2 ngisho ngayo papa. Yabo. Sengibhayisha impela ngihamba manje ngikhaya. Babonakala ezitolo ngaphambi kokuba bagoduke baye emakhaya. Yabo nje bengihambile nogazi abanye siyothenga. Nami ngayitrena Steve Madden. Ngathi ngiyasazi 1.8 la. Ngase ngithi hayi manje futhi ngabona ngathi khavela kakhulu ngithi hayi. Awuthi ngimphathe thimbo hayi 2.8 yanga 2.8 nginagqoke nje ngingabi sengazi ukuthi mase ngigqoka ngedwa sengibambishe ngedwa uma wami intombi engizalayo le hey sengihamba impela sengihamba nje ubona-ke nje liyadura 500 lilodwa 500 hayazi kamajongo njengoba ungibona-ke nje-ke manje ngigqokuleli impela ngiphelele phansi lapha 1.2 i-omega ukhulekizwa wabe ngiwushile ukuthi 1.4 ngiyawukhatha ube yisketi bese kuba yisipa ngasithola ngo-1000 ya kuphelele angazi sengingabala ukuthi ngigqoke imali eningi yedwa ozakwethu labe nginabo kule ngezo sengiyababona ngonyaka ozayo ngoba kahle kahle sihlala emakhaya ngihlala abanye balekukanye abanye bakomuzi manje sesibonela ngojani kodwa impela hayi sawugqoka ababhekile emakhaya bazosibona kahle. I'll
Mawuqhamuka ubonakala niyabona senani ngela ukhuba la ungabambayo wekhuba ngibolele imishana leli engaqwana leli ngayi-26 ngiyobe ngileli uphuzeni ngaphinda ngicanga ngiyobe ngigqoke kanje siyohlangana bese lokhu-ke ngigqona lokhu ngiyamesha mhlawumbe mase ngivala-ke ngiyi-28 sengiyaleli uphuzeni ngobe sengithi-ke emkhehlweni ngobe sengigqoka kanje bese mase ngibuyele egolini bese ngithi naye ayihlali-ke noma uhlala kodrobho siyami Noma amabhinqa asesebenza emadolobheni anendlela yawo yokubhinqa, labo abahlala ezindaweni zasemaphandleni bagcina indlela endala yokubhinqa njengoMakaHayanda. Ngifake emcimbini njengoba ningibona nje ngizofaka isitholo sami ngemcimbini akaphinda angene kabayede baphinda angene sawubungaza inkosi ngiyasibona lesi isitholo lesi sesamabhinqa niyakubona lokhu uhlabo-ke lokhu oluvala inkosikazi mayivala kahle isitholo sayo kumnandi ukubhinqa abafethu mangazi ungaba yibhini ungaba yini ungaba mzumba ungaba yini UMthandeni nezinsizwa bahlala khona la emakhaya eHlanzeni. Basagcina isiko lokubhinqa isintu. Sihlangene ney'nsizwa la silungiselela ukuya emidlalweni okafelekisi la sithintwe khona induna uMaphumulo ukuthi ithole isimemo ngale ngaphesheya ukuthi siyovela nezinye insizwa ukuthi siyobambisana njengokubambisana kwey'nsizwa. Le ndima yokubhinqa ngicathi kuyinto esikhule ngaphansi kwayo sikhula nje sisabancane ukuthi into ebesiyibukela kubazali bethu sikhule ngaso isintu isiZulu okuyinto eyenziwayo siyibona sikhula ngayo sikhuliswa sibhekiswa okuyinto futhi enhle sithe masibuka sikhula nathi siyibuka into enhle
kuningi okufundayo khona nokukukhulisa ukuthi indlela yokukhula nansi kungekona nje ukuthi ukubhinca ugqoke ikhumba uye ececeni. Kuningi esikufundayo noma siyakhona emaceceni sihlangane ney'nduna zesibonisa ukuthi nayo indlela yokuphila. Nalo futhi imbatheleni lawo 13 ayahluka khona nomsila khona elekhanda njalo njalo. Thina sesila nomakoti nje ngeke umakoti ayimenda ukuthi uthenga imvunulo ka-13,000 uzoyibhinca wedwa ekhaya. Ngizothola ifriji lapha yababali isitofu amafriji. Bathi imali yefriji ngizothola isitofu esibakayo. Khona uyothenga isikhumba. Ucele lokhu nje ngisho 3,500. Silwenzile uphenyo lethu sahambela izitolo ezidayisa imvunulo. Amanani ayahlukahlukana kodwa ayalumela ephaketheni njengoba zisho vele iy'nsizwa zasehlanzeni. Ngelezi ababheki afuna uma uphuma uyibhungu nakwabo uphuma ulula nje ngoba insizwa yakuzona lapha ayigezile la bathi la boy ayigezile ngamanzi afika wena ufuna uyilungiselela ukuthi ungaphumi ulula insizwa yakho wona akuyona yodlanga akuyona yodlanga ngokuthi nje insizwa ibe nesisindo njengoba nje esifundiswe yendlela so iqome ngathi asekunje insizwa phela